is a race. There is a race. There is a race. There are victories to be won with power. There is a race. Hallelujah. Hallelujah. Ayeye madimoni ayeye. Ayeye bafela ayeye. Ayeye bantu abasha ayeye. Phansi no Satan phansi. Phezulu no Jesu phezulu. Awunikeza abawu-5 ubahage nje abangapha bakhe abangapha awuye kuba nomoya wesonto wakhe abangapha ungakhe labo bajwayelile uma ukuthi ngiyakuthanda ngothando lukaJesu. Ingceko ayahagani le pulpit. Without any waste of time, ladies and gentlemen, allow me to greet every man and women of God in our midst. Iy'nceku ney'ncekazi zikaNkulunkulu, amadoda nabesifazane, bafundisi. Ake nisho amen bashayele izandla, nisho amen omkhulu bashayele izandla, nisho amen omkhulu. Angibingelele zonke izitha zikaSathane. Uma uyisitha sikaSathane, if you are an enemy of the devil, ngaphandle uma umngani wakhe, stand on your feet and shout hallelujah. Manje laba abahlezi phansi otshomi. Oh my God, I love you. Hlela phansi ushayele izandla. Mayibonga imvana. Mayibonga imvana. Angibingelele abafundisi bonke. Ngibingelele nenceka kaNkulunkulu ngokukhethileyo babo. Umfundisi uMpenyana wase-Apostle Faith Mission. La sihamba khona uyasilandela. La sihamba khona ngicela usume tata. Ake nimshayele izandla. Praise the Lord. Bless this man. Ngibingelele no Mfundisi uSokhela. He's my son. He's a medical doctor by profession. Usebenzela usuke eDurban ula eThembisa. Unkosikazi wakhe lo eshumayela ingane zami. Ngizala imlilo umama uSokhela lo uNhlanhla. Unkosikazi wakhe ngicela usukume babusuku. Ngene umshayele izandla. Shothi sikubeka izandla abuya kucheck yena medical. Yabo nje bonke labantu engizobabeka izandla futhi namhlanje abaphethe na-AIDS. Uzoba check udokotela mphela ungangithathi kancane ngihamba nodokotela. Khona asebebamba umlomo hawu wenzani umfundisi walunywa unyongo ngifree. Angibingeleleke bazalwane. Mfundisi Majola ngiyakubingelela baba nabazana bonke nabafundisi engiqala ubabona. We love you so much. Ubukhona benu busho into enkulu ukuzosupporta le mvuselelo. Sinazise within a short space of time. Asangathola ithuba lokuhlangana nani kodwa na joina lo mkhumbi. Ake nishayele ingciko nezincikazi zakhe. Amen.
ngiyisigqila sikaKristu. I'm a slave of Christ. Ngiphuma eDurban nje ngehle ekseni. Ngasasa ekseni ngeDurban ngiyoshumayela ebandleni ngoba soba neBelievers Convention enkulu. Bengihlangana nabantu enkulu soba ukhona upresident wezwe uMonhlante. Ngaprofeta last year umoya ingcwele ngikhombisa. Ngabona igazi ePolokwane. Wathi umoya ingcwele kwakuzowe ePolokwane nakhumbula nje athi kune issue phakathi kwaMbheki noZuma. This thing is very serious. Ibandla lingame endaweni nizobona enye into eSouth Africa. Yekani ukuthatha amasayidi. Be the gap standers. Uma ngahambi kahle in the country, abantu bokuqala ba accountable is the church. Do you know ukuthi makune violence akushumayeleki? Sikhathele manje violence. Yasibaba ngama-80s ngalokho thina siphuma kwaZulu Natal mhlawumbe incane kodwa la niyazi kangcono i-violence lana. Akumnandanga uma kuliwa. Usathane akayifuni peace eSouth Africa. But this country has received God's favor. You are so lucky, Nina. You are so lucky. I think shumela into ejule namhlanje. Izolo ngishumela ngathi ngiyafa. Kusasa ngifuna ukushuma ngicela nabantu ushumela into wathi umoya ingcwele ungadlule endaweni ungayishumelanga mayisana. Ngishumela athi ngiyafa kusasa ngoba ngomsombuluko sengingena ezinye izipika. Ngoba phela iGod's army thina la kwiGod's army asebenzi. The time of one man's show is over. Umuntu akakhiwa yigift eyodwa. Wathi umoya ingcwele kimi ngizoqala iGod's army wathi indlu ayakhiwa italent eyodwa. Omunye ubricklayer, omunye uplaster, omunye uyipainter, omunye electrician, omunye plumber, omunye carpenter, omunye tiler. Bonke kodwa labantu bakhe indlu eyodwa. Njenganawo awakhiwa igift eyodwa. That's why ivision uThixo anginikeze yona akumi indoda abatkopelele vision yami abamba namatende eBhayibheli. I'm
uyeke uba ibheka. Hamba uncenga abazali abancengayo. Ngeke ngidlule mina nginoNkulunkulu noJesu noMoya Ingcwele, ngidlule umuntu wakwaShembe. Ngeke ngidlule umuntu wakwaLehanyana ngendayela. Ngoba kaManqondo nesiqhapha badlule thina. You serve a big God. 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 Ngicela ningibuze, ningitshele uNkulunkulu wethu wama-Americans. Uyazi ngitshela imfihlo ye-America, why America is blessed. I-America, one, ikhipha ama-missionaries. Two, i-America ikhipha i-tithes ku-Israel. Oh, ikhipha ishumi ku-Israel. That is why njengamanje bonke oBill Clinton, oGeorge Bush, bonke noBarack Obama, before winukhethu uye kwa-Israel, uthi uNkulunkulu we-Abraham ngiyakumbusisa okubusisayo, ngiyakumqalekisa okuqalisa. Ngikutshela imfihlo. Mawenza iprayer yakho, you are mistaken. Uzwiqede iprayer yakho ungamkhulekelanga uIsrael. You are missing something. Uma uzwiqede ubaba uBhengu we-Assemblies of God, ngiyamthanda lo tata. I-assembly ngiyayithanda, kunemfihlo noma singathi isonto kodwa kunemfihlo la ku-Assemblies. Kunemfihlo ubaba uBhengu ayifundisa i-Assemblies. Wathi, one, khulekelana threatened ukuza la ngoba umuntu uyicabangela yena kanti akaboni ukuthi lento engizoyenza la izoblessa neministry yakho. Ngoba manginikela ihamento lomfundisi la yini lezo kuzokwanda ishumi sikamfundisi uNkulunkulu mayibusisa wena kuzokwanda ishumi, uzonela ishumi esikhulu ebandle ngenkathi uNkulunkulu sekubusisa kublesseka umfundisi wakho. Uyazi into ebulala ibandla? Lack of knowledge. Asingafuthe yabona mangigqoke kahle ngisuke ngifuna ukukhuluma ngama kingdom principles to empower. uMandela ngenkathi ethatha over wenza into ekuthiwa yi-BEE, Black Economic Empowerment. Namhlanje ngizokwenza i-CEE, Church Economic Empowerment. Tshela umakhelwane wakho ukuthi uyihluphekisa ngoba uthanda wena.
15 days. Umoya ingcwele ngiyobeka imvuselo kanti ngezwe ukuthi umoya ingcwele khona indoda yami ezayo. Kwakuthiwa Thomas Baloyi. Indoda emfishane nje iphopho sindlebe ayifundanga ino standard 1 kodwa inoNkulunkulu. Wathi umoya ingcwele ngizokufundisa something my son. Ngoba siyafunda I believe kulomfundisi kunento anayo engenayo. Ngiyayidinga nami nginento enginayo anganayo. Siyadingana. Awukwazi ukuba ujack of all trade wazi yonke into uwedwa. Ake nithi amen. Ake nithi amen. Siyadingana nasebandleni nalo ongafundanga ngombukela phansi uyamdinga. Nalo shanela umgwaqo wena ufunde kangaka nangase bengashane bengaqoqi kunganuka emgwaqweni. Akekho umuntu ongabalekanga emzimbeni kaJesu. Make no mistake. Musukuba no cotton wool under your armpits ube ne pride. Khona abantu abano cotton wool ovolo. Akathinto akakhulunyiswa ugqoka kahle. Bukela abanye abantu phansi. The way up is the way down. The way down is the way up. Wathi umoya ingcwele masanhlala ungajaha ngoba khona inkathi ukungalalela ujaha uyokwenza into uthi wenza into kaNkuluNkulu kanti uyenza khona abantu ababhizi abasebenzela uNkulunkulu asimsebenzela uNkulunkulu sisebenza kanye no wena uyinkingi wena usebenzela uNkulunkulu that's your problem sisebenza kanye noba Wathi umoya ingcwele my son ungahambi ekwandengezi ngale ngawo Pine Town kunendoda yami ezayo kuthiwa uBaloyi uhamba noJinjanene khona into engifuna uyithole ugcoba ulithole livele ezulwini no ngizofundisa kulesi insuku that's why mawudelela upastor wakho usengxakini wena yazisa uyihlo nonyoko ukuze insuku zakho zande awukwazi ukusaba uNkulunkulu ungahluhlile ukusaba ubaba wakho wenyama ngani ithenge le ntshumo awukwazi ukuplease uNkulunkulu uhluleke ukuplease your spiritual father your biological father I violate the principle kaNkulunkulu. I violate. Awukwazi uyopapa. Please uNkulunkulu and yet your pastor is suffering. Akana nemoto nemoto esu4. Bafuna siningibize ngoba inkonzo yami le umnikelo. Wathi umoya ingcwele ngizokunikeza ugcobo. Ngeke uphinde awuzuya phesheya uyofuna imali. Le ndoda ezayo izokunikeza ugcobo wafika uBaloyi ngathola ugcobo wafika lo baba uBaloyi kwavese kwenziwa isimanga ngangihamba ngeinyawo ngithi mangingena ngibamba ama lift hamba ngeinyawo ngiresignile emaphoyiseni ngashiya emaphoyiseni ebandleni ishumi sakhona kwaku 250 umnikelo free will kwaku 20 rand ingekho imali engizoyinikezwa ibandla lami kwasho ukuthi ngine calling ngiyabizwa uNkulunkulu ngangithi mangisemsebenzini emaphoyiseni mangibuya ntambama ngibuye ekhaya ngingaya ngoshumayela ingane zami zibe epileptic wena ubizwe kamnandi wena wenza into oyithandayo kodwa umuntu obizwe uNkulunkulu sukuma sorry dokotela I'm sorry angikwehlisa mawubizwe akufani kunomahluko phakathi kweburden ne-desire ne-calling the first two bayazenzela voluntarily kodwa the third one
one calling kubamba kanje uNkulunkulu ubanjwa kanje njoba ngila ngishiya umuzi wami omuhle kabi nezingane zami nomfazi wami njoba ngila hayi ngoba nami ngithanda hayi ngoba ngithanda ngihlala inyanga yonke 6 weeks kade ngise Cape Town 6 umanavuso kanye noKristu yekelana kwaphansi funani Sing on never die. Sing on never die. Ungathi uyasivimba la uthi uyaqeda ngathi sivuke lapha. To Psalms 91, the righteous shall flourish like a palm tree. The righteous olungileyo uyanda njengesundu. Nibachaliwe nisekhona noma ungasinqamula ihlahla sesundu ipalm tree noma ungayinqamula ikhadi uthi uqedile iphindimile angeke usiqede lithi iBhayibheli uIsrael akaqedwa yahlula uFaro wathi bulalani abafana bamaHebheru
ebahlupha bakwa-Israel. The more ebahlupha, the more they multiply, the more they increase, the more they expand. Uhlupha ba. Tina siyenye into asifani thina nespinach. Yabakho ispinach imfino uyifaka igcwele ebhodweni mayike yeza umlilo yehla. Kodwa thina si tastic rice ulifaka lu 5 cups. Ingelos mayibuka imqhele crowns nama-gowns abazalwane ziyafisa nazo ukuze emhlabeni zizolingwa kanye nawe, kodwa manje ayikwazi. Thina kunento esibekelwe yona. Nash sithi kade sigcwele sehla abayiphakamisayo bokuthotshisa, kodwa irice lingena liphansi abayithobayo. Kufihliwe kanye noKristu kuNkulunkulu kanye noKristu. Nginiyeke ngizosoma manje ngingabisa ngizongena emoyeni konakala. Yabona thina ngeke usivalele. We are the people of fire. Yabo noma ungavala umnyango bazongena ngewindi. Uthi bavalela ngewindi uvala umnyango bangena phezu kweroof bayayisusa. This generation ingozi kabi kuSathane. Othi ngiyingozi angivalela. I am unstoppable. Emaphoyiseni kwathiwa hayi the left ngangiyiphoyisa. Squad. Got to check. What? Attention. Yes. Right. 10.
By the left. Quick march. Left, right, left, right, left. Mark time. Usuphethe isibhamu sakho. Where is your bazooka? Le ncwadi mayingasuki emlonyeni wakho wozindla ngayo imini nobusuku incwadi lena kahle izwi athi libukhali okudlula inkemba esika inhlangothi zombili. Why inhlangothi zombili? Ayikho one sided. Iqala kumshumayeli iyosika nolalele iqala kulolu shumaya. Oh, uNkulunkulu walithanda izwe kangaka waze wanikela ngendodana yakhe ezelwe yodwa. Anginiyekela ikusasa ufuna ukushumela ngathi ngiyafa kusasa. Ngacela uNkulunkulu amtshela futhi noSathane, I NJ Sithole will never die. Ngoba ngolimi uyadala. Ngathi mina ngizofa ngizohlwitha.
ngo-1999 kwakufanele ngife kwase kuphuma isicathulo ngaphuma ngefastela ngashayeka phansi kwaphuma isicathulo omunye wangibeka isandla ethi awukwazi ukufa baba uSithole mayese confessa lama devil worshipper athi ayethunywa abafundisi abanye abathile basemlazi ngiyabazi omunye usefile uthi ubeka unoxhaka uzolokhu ubambe lodwa maningi yekela unoxhaka yekela iretex thatha ikati ulifake endlini makezwa ismell sekati amagundane ayabaleka thatha ikati ulifake kuphi hamba uyolithenga ulifuye kube la kwakho uzogcina ukuhlushwa amagundane nathi mahlushwa amagundane esono thatha ikati Jesus ikati elikhulu elibalekelwa amagundane thatha ikati ekuqaleni was ikati ikati lalikuNkulunkulu ikati lalinguNkulunkulu awudingi isonto awudingi isiphambano udinga ikati uJesu ukuze uphephe esihogweni abazophepha esihogweni baphepha ngesipassport ikati funda ke lasivale Amos chapter 3 verse 3. yeah Verse 3. Kuhamba ababili kanye kanye uma bengavumelananga na. ngasho awukwazi ukufunda kuhamba ababili bangahamba ayikusho yini English Verse 3. yeah Can two people walk together without agreeing on the direction?
Can two people walk together without agreement? Samuel 1. Bhekani mina bazalwane. God is not a rapist. I-miscall leyo anengizwa miscall. God is not a rapist. He does not force himself on somebody. He is a gentleman. He gives you the will, the choice to choose. Ingakho ebuza Amos, bangahamba yini abantu ababili bengavumelananga? Ngamanye amazwi cela niba manje ngasasufuthe. uNkulunkulu ufuna ungena kwi-covenant. Mawungena kwi-covenant noNkulunkulu unawo wonke ama-particulars akho. Uyakwazi nawe futhi uyamazi. Uthana amen. Jule lento engizoyisho. I want to speak about a subject which says the power of a covenant. 2, the seed of a covenant. 1, the power of the covenant. 2, the seed of a covenant. Ngifuna sibheke kwa-Israel sengishumayela bebenzana abantu kunezinto eziwu-3 when 2 people are cutting a covenant. Bekunezinto eziwu-3 ebesenzeka sibu. 1, when 2 people are cutting a covenant, 1, they would cut their wrist with a knife. Bayisikela ihlakale ngommese kwa right nalo ayisik, and blood will ooze or gush out. When the blood oozes out, kodwa la ebandleni thina singena kwi-blood covenant noJesu, kodwa inkinga kaJesu akakwazi ukuonisha izinto zakho. Inkinga kaMoya Ingcwele njengamanje ibandla okomuntu nwayinwayi okwagogongo. Ibandla njengamanje methi tetele ungayifuni nayo, methi tetele le mali esebheka ungafuni nayo, kusho ukuthi umthanda ngomlomo. Lesi sizwe singithanda ngendebe zomlomo kodwa inhliziyo yaso ikude nami.
Yabona nje manje sengikhuluma nje waphela uamen. Kade niphapha phela ngisho manje haleluya. Manje mina uNkulunkulu kafela angilinga khona. Ayikho into engayicela uNkulunkulu angamnika. Ayikho uNkulunkulu into ayicele kimi angamnika. Kwafika ubaloyi ngisazonitshela efika lapha. Kwafika ilanga la kwakuthiwa business night le ngiyenza namhlanje. Kwashintsha impilo yami. What took others 38 years, it can take you just one moment. What took other people 38, 40 years to achieve, when I achieve ngosuku olulodwa. Abantu abaningi bangibuzile why washesha waphumelela Sithole. Number 1, nga responda quickly kwi calling. Wathi umoya ngelanga ubabona obhengu nongidi ngibadileka. Why I delayed them in blessings? What, my son, when I call you, the more you delay me, I will also delay you when we are in full-time ministry with my blessings. Sabela uyabizwa. Mhlawumbe khona usahlezi kaMlungu la usasebenza kodwa unobizo bayafa abantu bakaNkuluNkulu. Usabheka isubside uthi ngizobhadala ngani. Isho njengoAbraham uNkulunkulu uzosibonela. Mhlawumbe nawe uhlezi la ucabanga ngemoto sayibhadala nangendlu ukuthi unobizo uNkulunkulu ukutshelile kodwa ubuka isikweletu osikweletayo uzucabanga ukuthatha ipackage kanti uNkulunkulu akawafuna ama shortcuts. Izale lengane. Don't be induced. Give a normal birth. Bayazi abantu besifazane mase sekufika isikhathi sokubelethwa kungabe baku-induce odokotela. Bakususela uzale before time. No, akafuni ukuzala before time. Ufuna uyizale uzwe inhlungu. And umuntu wesifazane mesikwa isuka icebuka ingane la. And every time mayisizozala ingane, 1 kuqhuma amanzi kuze negazi. Angeke uyizale i-breakthrough financial engaphumanga amanzi enyembezi. Ungakabuza ubuhlungu bokunikela ngemali ewubest, angisho 100 rand. Ngisho mina mezozala unkosikazi kufanele kuphuma amanzi. Isikhathi samasiko. Awubuza ubuhlungu makuthiwa nikela ngoIshmael. Kodwa uzobuza ubuhlungu ngalomlinde isikhathi eside. Nangumoya ingcwele ngibulele nto. Sikwi covenant and yet indlela esinikela ngayo kodwa kuThixo simenza uwaiter. We make God a waiter. Simnikeza amathiphu. Mina uNkulunkulu busu expect into enkulu. Uyazi uma ukhipha le mali, you don't feel any pain.
You don't feel any pain. You don't feel any pain. Mawukhipha le mali no 20 rand, no 50 rand, you don't feel any pain. And yet ufuna into ezinkulu zikaNkulunkulu. Ngizozala last week Wednesday. The other weekend intombazane yasemthatha. Ikiya pledge ngo 5,000 kwi ministry yami. Yangisayinela icheck lika 10,000 rand. David Mpenyane unikelele ku spiritual father wami wavese wathola iBMW. Ayitholwa lezinto khona into oyithola ngomthandazo rakha shaka elihlala phansi baba. Usebenza ka Nedbank isikhulu uyaqashwa uyimanager. Manifuna umsebenzi. Amanekile. Sukuma kwazi ungilandele ngingamazi lo mzalwane. Dale ngilandele etendeni lami njalo manginikela kanikeli ngo5 rand unikela ngo200 rand. Engakashada ngimazi ke manje. Seshadile ke manje. uNkulunkulu amblessa nango nkosikazi. Lo mntwana lo umngane wenkosikazi indodana yami wamnikeza ehambile umhlaba wamnikeza ivirgin. uNkulunkulu uyakubhansela. Uthi uzala ingane eziwu3 ekhaya akunikeza indoda engazitholwe umuntu wesifazane unezingane ngoba you are obedient because giving is obedience. Akandaba uNkulunkulu hayi lalela angishumayela ivangeli virgin sonke sisiniswe singeyona lezi zinto kodwa umusa kaNkulunkulu
wena bayiphukupuku. Lithi iBhayibheli ubuhle buyinkohliso nokubukeka kuyise. Kepha wesifazane, beauty means nothing. Maningi amakhosikazi amahle kodwa abayeni babo awaresti. Umfazi uyafeba, uveke ubuhlungu kufetshe lo mfazi. Athi ngikutshela, do you know uma usindisiwe usulala nomuntu? Do you know ukuthi wena noma kuthi umuntu wesilisa noma wesifazane mawulala nalomuntu ususindisiwe usulalisa uJesu nalowo muntu? Uma mina ngilala nomuntu wesifazane njoba sengisindisiwe ngenza sex naye akuseyimi ngedwa kunoJesu. Uthi uPaul akuseyimi ophila kodwa uKristu. Ngamanye amazwi ngifebisa uJesu nalowo muntu. Futhi uSathane wenza ngathi into le may outside marriage uba ngathi imnandi, into yokuntshontsha imnandi, kodwa kwenzeka kanje wakhe yokukhanya nengelosi yakhe obumnyama. Khona kaSathane efuna wena, khona nekaNkulunkulu ehamba nawe. The sex outside marriage wena ngathi uya enjoy. Sithi hallelujah. Kodwa ngifuna when you do sex isikhogweni uzosha kwisibabuli kwibrimstone kuzosha inyama. Isihogo silima sibulala inyama. Usazosha ngalomzimba ofeba ngawo. Enjoy nje wena uzizwisa uhambe enjoy ngengane zabantu, ube u strong man, ube ubholo utompo, uzobona. Ngiyakuzwela shu ngiyahawukela udlala ngalomzimba itempeli likaNkulunkulu leli hlezi umoya ingcwele la, kodwa wena wenza umzimba itempeli obufebe. Mase ngishumana nge-second coming ngizontshela ukuthi amaRoma selikhiphile sekwenziwa iBhayibheli elisha. Kunama scriptures asekhishiwe, 1 Corinthians chapter 6, 2 Corinthians chapter 6 elithi nazi ukuthi umzimba wena akuyona umzimba obufebe. Elithi mani ngaboshwele ejokeni liye nabangakholwayo. Kunakuhlangana unye ubumnyama nokukhanya na. Kunabudlela bona uKristu noBelial na. Selikhishiwe lelo printwa a new Bible, printwa amaRoma. Lizokhishwa during Antichrist, during 666, during Great Tribulation. Lizokhishwa immediately makuhlwitha thina susawoti. Yini umsebenzi kaSawoti? Uvimbela ukubola. Kuncane ukubona ukubolayo okubona manje make kathatha ibandla kuzoba worse. Simnandi isona abadlayo ngoba kusekhona thina, kodwa make kwasuswa thina nabadla isona sizoba mnandi. Ngicela ngivale ngalokho. Uthini uHana ngenxa yesikhathi? Mbekeni, niyafuna ukukhululeka? Niyafuna ukuba njengoPatrice Motsepe? Bambi principle kaNkulunkulu ke manje. Thina senze ngezwe. Izwe lithi thatha imali yakho ifake ebank. Lithi invest your money in the bank and uzothola 14.8% interest.
indawo uHana ushade no Elkanah ukwi polygamous family. Polygamy, it's a man, it's a man who has more than one wife. Unesithembu. Bekani ngapha uzala kalula. Njalo mehlangana nendoda uyamitha. The very same man mayolala noHana akamithi. Uyakwenza lokho? Udependa kuma. Into edlo uma ihle. Into edlo uma iyakuba. Ingena ngeumbilical cord. Ingakhetha uJesu, I am the true vine. You are branches. Hlala nikimi nami ngizohlala kini. Awudingi sister
nganifundisa lokho zintathu indlela zokunikela. One, tithing, which is a demand. And again, tithing, you give 10% of your income, but most of the believers are robbers. They give 10% of their net salary instead of gross salary. The tithes, ngoba when uletha tithes yakho kwi-gross, into ongayiletha kule pension ne-package, ungaletha i-pledge ne-offering, ngoba i-offering you 11%. It's above your tithes. Once off. I-offering more than 10%, you 11%. Maku 500 rand i-tithing yakho, shuthi offering yakho izoba 11%, 600 once a month. Ngicela sikhombise moya ingcwele akubabheke abayigebengu. Ake phamisa izandla abantu abakhipha i-tithing yabo kwi-gross before deductions, abakhipha u-10% ingaka deductwa. Bukani bangigade abafikele na ku-10. Futhi tithing ayilethwa umuntu osebenzayo, ilethwa kusukela ku Sunday school kuze kuyofika kugogo wempesheni, noma ngathiwa u-housewife, le mali ophiwa yona khipho kweshumi, noma ngathiwa umfundi mabe kunikeza 200 rand pocket money ekhaya. Uyazi kuba ngathi angishumayela, ngiyashumela into, yabo lento engiyikhulumayo ingakwenza ube yimiliyoni ube yibillionaire. Kunabantu abayibo namhlanje ngifikelwa abazalwane bayifew bafika baphume eKokstad bangibize ngehla special, ngithi bazoxoxa inkinga zabo, bakhala inyembe zamadoda noma bathi tata usithole ivangelo osinikeze lona asisalitholi noma yikuphi. Abafundisi ba compromise, bangilethela igusha, baletha inyama ka 1000 rand, banginikeza 15,000 rand cash today, bezobonga ukuthi man of God thank you, man of God thank you. Lalelani, ngakudivorce ukuhlupheka. My secret ngiyenza ngoba ukunikela, oh my God, khona lokho kuthiwa i-secret giving, underground giving. 1, tithings. 2, free will offering. 3, pledge or giving. Giving ihlukene, public giving, secret giving. Unikele kwenkathi mina nginikela secretly. Kunengane ngiyifundisa ema-university, akazi umfazi wami kodwa ama-fruits siwadla sobabili. Yabo masofuna ukukhula kunezinto izinto ofuna ungayitshelisho nopartner wakho. Ngenkathi uAbraham eyonikela ngoIsaka akamtshelanga uSara. Angisho mina unikele entombini, ngisho mina unikele emsebenzini kaThixo. Secretly kwenkathi akuzona zonke izinto oyixoxa nopartner wakho ngoba uphazamisa iplan kaThixo. Mawufuna ukubusiseka, kunabantu engibafundisile namhlanje
abanye unkosikazi babone kamuva omunye umntwana ngamfundisa kanti uzogcina eshadene nendodana yami le ngane ingenababili yayiphiko unini ubaba wayo wathi umoya ngcwele ngiyithathi yangizwa ngishumela kwi-radio ukhozi angishumela ukuthi this mountain shall be removed base bangiqamba ngalelo langa la baba ngizolibona kusasa envelope zenu ngizoyithola kusasa sikhona envelope banikeze bazoyidisa banikeze shesha banikeze sibo 3 ngibhekeni ebazalwane nganikela engazi unkosikazi nganikela engazi bani bhekani mina bukani manje sengicela ukuvala akuzona ngibona olungile show Jehova you become God's steward lele gama lithi steward lisho umgcini mafa you become God's trustee omunye umfundisi waseBaptist eUSA waqala ngo50% tithing waba multi-millionaire of dollars manje usekhipha 90% usiyeka no10% multi-billionaire of dollars uzothi wena ufuna ukuyothakatha kanti imfihlo isekulaleleni nasekwenzeni izwi bhekani mina yabona namhlanje either uphuma la nesibusiso or uphuma nesiqalekiso namhlanje kufanele ukuhlupheka uthi bye bye
ngoba khona abantu ababanjwe izikweletu ngalendlela mangena ucingo uthe ngani thanina ngikho thanina ngikho. Hello, can we speak to Mrs. Mokwen? Ma bathi bafuna wena thani uthi asikho akekho. Abanye benu njengabela uRalhulela ngo1999 wangibiza ngomrezela imali wathi umoya ngcele qala wena my son awukwazi uthisha uthi ubhala kanjani ungaqalanga ubhale eqala wathi umoya ngcele nikela ngo10,000 ngathi umoya ngcele imbewu ngifuna iChinese eye Mercedes Benz ngalo 10,000. Madam akanamfazi wathi uNkulunkulu asikhiphe la wakhipha la kuye wathatha ubhambo olodwa uNkulunkulu walithi laphuma selisimondiya sikankosikazi wakhipha la kuye akanganikelelo uNkulunkulu wakhipha la kuye le ndlu oyifunayo le moto oyifunayo le thendo oyifunayo le business oyifunayo kufanele ukhiphe la uzubuhlungu bembewu then uzoyibona. Ayo itshala emhlabathini uba no benefitayo umhlabathi noma ilotshalayo sefailile ke loyo. Ozaba bisokela cela nibheke ubano ngimupha le mali asithi 1,000 rand ubano obusekayo phakathi kwami nale ndoda. Why kube yimina? Because is seed le mali ngikupha is seed. What is a seed? A seed has got a potential of multiplication. Manginikeza lo baba ngitshala imbewu yena uyidla once mina ine power yokuyiphinda phinda. Amanye manje mangimnikeza u10,000 ngathi mangineza uRalhulela waqala kwafika ubaloyi ithi ngitshela istory sami mangifika ubaloyi waplay ale 2000 moya ngcele ngicela indlu ngathi kubazana ngikhulelwe ubiza izinto ezingekho njengezinto ezikhona ngangihlala ku5 room we-subsidy ngiba ama-devil worship sihlala siwu20 unkosikazi wami silala endlini encane noma ngifuna ukwenza inkonzo nomngami angikwazi ukuyenza ngoba khona ingane amakhandazo ayelunguza la mangifuna ukwenza inkonzo kwakufuna ngivula iredio kakhulu. Niyaphi nina mantombazane niyaphi
waiting period. There is a waiting period. Awukwazi utshala namhlanje sekuyamila. Abanye baba nenhlanhla by faith athe sapledgile kuphuma imali zakhe. Yangakayikhiphi nokuyikhipha. God is a God of favors. Ngabuyela kulo salesman ngathi hey ngifuna indlu yami. Resubmit. Bafika abanye ba offerisha le kanti lendlu ipossessiwe isike auction sale. Sangena kwi covenant. Uhana uthi Nkosi, if you give me a baby boy, let me covenant with you. This is a seed of a covenant. I want something from God for God's purposes. From God for God's purposes. Ayokutaka mina. Kwa Israel wayengekho umprofeti. Kwa Israel yayingekho king. Kwa Israel wayengekho umpriest. Penina wafa nezingane zakhe asizwa lutho. uHana wazala umprofeti owaqoba iking David. Nawe namhlanje uzothi uNkulunkulu, I want a seed. Iyabolekwa iseed. Uyiboleke kuNkulunkulu. I want a seed from God for God's purpose. Baba, ngifuna imoto. Ngifuna indlu. Baba, nginebond. Ngathi manginikele Baragwanath yiswenzakalani kuRalhulela akhipha 10,000 ngathi baba ngifuna imoto brand new manje sengikhathela ama used car, second hand cars. Uthola umhedeni udrive a brand new car, it's up the chiefs. Umntwana kaNkulunkulu udrive a second car in a rust. Jesus is love. Umhedeni udrive a brand new car, it's Shembe is the way. Umzalwane drive a used car, I love Jesus. Uthi mawidumis it inento eyiningi, inento eyiningi, inento eyiningi, inento eyiningi, inento eyiningi. Mama wemakoti hlala.
akarivesanga umhedeni wayifulfilla ipledge kodwa abazalwane abayifulfilla yenziwa uHana wathi manginikeza a baby boy ngimuyisela kuwe yenziwa uJacob ipledge wathi wabona ivision ingelosi zadla zenyuka wala qamla phezukweje wathi le ndawo ngiyokwakhela ithempeli wayakha Bethel nawe namhlanje ungayenza ipledge ngathi nginikele ngalo 10,000 rand kukurarhulela ngasukela intombazane ise Saudi Arabia yaphenduka eMthatha ami ngabona abantu begijima ngespeed mangithi ngiyabheka babekhala katheleweni wathi umuntu uhamba yolunguza ngahamba ngayolunguza mangithi ngiyaluza intuthuko ngicela ngalokho uphazamisa abantu ngokunyakaza kwakho mangiyolunguza kuleliwa kanti isihogo ngabona abantu bebanjwe kanje bekhala belila wayesethi umuntu kimi woza uzovimba la onqenqemeni lewa lwecliff uthi ningezi la kuyafiwa ushumayela izwi lami wathi ungakhathazeki ngizokuvusela amagwababa ravens wathi ngizokuvusela uAaron noHure wathi my son imali yakhe ayikho phesheya ikuma Africa oshumela kuwo uzoqala imvuselelo ungacela imali ufika uqala ushumayela ivangeli bazobona uNkulunkulu wakho bese kube khona uAaron mina ngizokuvusela amadoda nabesifazane wozani bamba lesandla phamisa lesandla sami abazophamisa izandla zakho
ngemali yabo bathi hamba vangeli. Asikwazi ukushumela sonke behind the pulpit kodwa ngemali yakho uyashumayela nawe. Wathi umoya ingcwele resigner emaphoyiseni ngathi uNkulunkulu ngicela ukuba njengoGideon sengikubonile kodwa manje ngicela wenze confirmation angikwazi ukuresign ngicela ungithintele umuntu ozongithengela itende nje ngisafuna 1000 seat leli ndiyela ngiphu 28000 lafika la ngifonela lathi uNkulunkulu angikuthengela itende brand new 1000 seat. Gekho lutho leli ndiya la ngisuka ngathi mangifasta 7 days la ngisika lathi uhola malini emaphoyiseni ngathi after subsidy sengikhokhe konke ngisala no 1000 rand labuyeleza kumina sengi full time lathi uthi uNkulunkulu angidablishe le mali kade uyithola emaphoyiseni olungileyo. Wathi umoya ingcwele angishongo 10000 wanginikeza le ayivekho 500,000 rand bus. Mina kade ngiyopledge umfundisi angimchargeanga mali ayotshala imbewu intoni oyifuna kuNkulunkulu kodwa where is your seed? Ngifuna uAaron noHuri abazophakamisa izandla bamba la ngaphansi izandla zika NJ Sithole mase sinikezwe ama crowns ezulwini nawu nesabelo. My victories are your victories, my breakthroughs are your breakthroughs ngoba singena kwi covenant mina nawe. Wana wangena covenant wathi memtholwa uSamuel uNkulunkulu asemblessa with 5 more children. Ikhosi ama inawo ama sponsor. Ikhosi am ayifani nama ima crusade ayithi nginikezeni u30,000 bafundisi babuze futhi imphefumulo ephendukela sishiya kuba local pastors elundi bangicela nasemthatha banginikela ngo 10,000 bethi qala iministry ngathatha 10,000 ngabafaka ngayisebenzisa ngathi angiqali into uThixo angashongo nala ethokoza mina ngizoshuma izimphefumulo ngizo equip abangcwele kodwa ngizoqala ibandla lami sithi find a church elinama green pastures eline feeding scheme yakomoya
kodwa uNkulunkulu ufuna ube yigwababa wena to bring meat and bread to this your money. Ufuna imoto, ufuna indlu, ufuna promotion. Feel the pain. Sengiyathandaza. Baba, cela ngabusanyazo noyedwa. Ngicela lo 250,000 la. Angikwazi ukwenza irobbery. Uthe ngiyokhuluma nabantu wathi imali yami ayikho overseas ise-Africa. Baba ngicela abantu ozobavusa bazotshala imbewu. Bathinte ubabusise ngegama lika Jesu. Ngiyabonga teti ngizwa njalo. Omunye umama kaNdebele vula amehlo last year besika Ndebele. Uthe umama Mpambo bamaso unikele ngo10,000 ungekho wathatha envelope. Wasithi baba usithole kunemali zami ezibophekile ebank standard. And ngicela ithenda yokwakha imall. Imali zami kodwa zibophekile. Awungikhulekele ngithatha le envelope kodwa uNkulunkulu a release lezi imali ngamthandazela. Within 2 weeks wawuletha lo 10,000 wathola ithenda ka 96 million yokwakha imall. Kuya ngokuthi utshale emhlabathini onjani. iGod amabuka thina we are the fertile ground because kwenziwa isoul winning